Izinhlangano zomphakathi, izinyunyana zezisebenzi kanye nohulumeni wesifundazwe bazwakalise ukukhathazeka ngokungabibikho kozinzo ophikweni lwamaphoyisa kulesi sifundazwe. Enyangeni ezedlule zenyuke kakhulu izigameko zokudutshulwa kwabantu eKapa. Ukhomishana wamaphoyisa uqokiwe uthi bazogxila eindaweni eziyisishiyagalombili ezihlonzwe njengesizinda samaqembu emigulukudu kulesi sifundazwe. Joint program about solution within the police, collective leadership that is jointly accountable and responsible in safety and ensuring that we execute our mandate that is in the constitution of this country. Uhulumeni wesifundazwe ukwemukele ukuqokwa kaKhomishana uPatekile. We need to make sure we all bring that together in that partnership, in all of our various guises and roles. We've got to be dedicated to make sure that this province becomes safe. Umnyango wezokuphepha komphakathi eWestern Cape uthi ukuqokwa kaPatekile kuzosebenzela lesi sifundazwe njengoba bebesebenzisana kahle esabambile kulesi sikhundla futhi unolwazi olunzulu ngomsebenzi wakhe.